Siyabonga uNkulunkulu ngalokho. Bese kuthatha ithuba lokubonga futhi uhambo lwakho lesihlanu nesinalo. Siyabonga kakhulu bazalwane esabuyela mihle. Uyabongeka. Amen. Mina ngiyaduseka kwenzani. Siyabonga uNkulunkulu bathandekayo. Next week Sunday asezoba khona ngesonto ngenxa yenkonzo sobe sinale ebusuku umgqibelo. Amen. So asezokhonza Sunday yoba sekuthi isonto elilandelayo bese kuba sikhonza ngentambama. Ngicabanga ukuthi uma ngibenzele lokho bekushiwa last week bazalwane ngithi khona abafikile isonto ngixolisa kakhulu uma bayizwilele ka first week of November base befika. So sizoqala next leli sonto so besingena no 6 ntambama siphume no 8. Amen. Isevisi nje phela okuhle ngayo soba nethuba lokukhulekela abantu abagulayo abanezidingo. We are approaching a season enzima kakhulu, season ka December noma a festive season inezinto zezalwane. Amen. So izoba inkonzo enama prayers. Abantu balahlelwa zimali lesizini abeyitokufela zedliwe bayedwa ngihlakaniphele edle yonke imali kade niyicontribute unyaka wonke. Usala usukhala kanti unethemba. So ziningi izinto ezenzekayo. Kunezingozi siyohlangana nemindeni besikade singenayo siyibona nje kancane bathi sohlala nabo full time sohlala phakathi kwemindeni kunezimpi khona ukuxabana khona nje abahlala besuthuthuka emndenini omubi. Amen. So sikwazi ukuthi singene kahle sibahenlishe ngendlela right nabantu abanjalo. Izinto soyikhulekela lezo kuya kaNkulunkulu uhlale kithi. Hallelujah. So inkonzo yethu ke izogxila kakhulu isikhathi sivele singena kuso. Amen. So kuyithuba ke bazalwane lokwamela abantu ngoba inkonzo yantambama. Hallelujah. Ngaphezu kwalokho nje umkhuleko udingwa ngabantu bonke. Amen. So sibamema abantu bese emkhulekweni khona uma ufika ekhaya ngayithanda into ayishiyo wathi utshelwe umzalwane okhonzayo ukuthi kuyinkinga zakhanazo khona umfundisi angamsiza. Amen. Ngayithanda lonto kulo mzalwane ukuthi uma ebona umunye umuntu ehluphekile elwazi usizo akwazi ukuthi ungasizakala. Hallelujah. So ngamthomba lo mzalwane ngathi nokwenza into enkulu kakhulu. So ke bekhona naye lo mabizolo hoping ukuthi siyakhonza kanti ke asikhonzi izolo bese ngikhohliwe bese meeting bazalwane yabefundisi bonke bala wasithele inhlangano yabefundisi fraternal bese impostela meeting izolo. Amen. So ngikhohliwe bazalwane ukuthi besinalomhlangano uqale ngo-10 waze wagcina 3 ntambama. So asengiyikhohlwa lonto leyo ke ngami bese lindaba yenkonzo mina nami ngithe mase ngiyibuza ukuthi sikhonza lesonto kanjani ukuthi November ngathi hayi ukuthi nginemezeleni kanani. So ke siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Ngibonge nokubona abanye kade singababoni bazalwane abanye bebengcwaba ihlobo zabo phakathi kwethu. Siyabona nekhona siyabonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi wabenani kulezo zimo bedlula kuzo.
ukwazi ukubona last week umoya wami wacabanga ukuthi lokhu usemsebenzini mhlawumbe siyasebenza. Amen. Omaqwabe sabona ni right niyaphila. Siyabonga uNkulunkulu. Ihlekiswa ukuthi bayisontweni laphayana ushunyayelwa nabo. Yabona uNkulunkulu uneyindlela zakhe. Abantu bayasontweni bafika lapho bona abafika besandla ushunyayelwa nabo. Inhlanhla ke leyo bazalwane. Uma ngabe kwenzeka kanjalo inhlanhla into enhle kakhulu leyo. Ekhaya ngangithembisa ukuthi ngizofika. Kwahamba isikhathi kwadlula nezimo. Bona ngifikile 2 times. Kodwa ngingamfica ubaba ngoba ngifuna ukubona yena. So sahamba isikhathi kwaze kwaba manje. Angazi manje uyofika nini. Ngeke announce ngivele ngifike nje. Ngibona ukuthi ngeke ngifice ngubani. Ngicela sivule amabhayibheli bazalwane. Inkinga ziningi esinazo. Ngizwile kukhulunywa ngemali. Inkinga ifuna imali eningi. Isitendi sekamera sifile, i-generator ifile. So nje ifile i-generator yethu laphayana. Ingacisha noma yini okanye sishise isound yethu. So nginovalo ngendlela eyiyona. Ngicela ke sithathe amabhayibheli ethu sivule incwadi yesenzo. Isahluko sika 17. Sifunde nje kafushane bese siyathandaza bazalwane. Iphi microphone? Khona microphone yakhona. Ufuna ukukhuluma nomuntu oyedwa nje. Ufuna ukukhuluma nomuntu oyedwa. Dana kunjani? Ngifuna ukubona ukwazi ukuyibheka ukuthi yenzwa yini ukuthi ngasebenzi. Uyaphila kanjani nje uchaza. Manje ukuvalela novule ukuba akamuzwa kwamsopolitiki ukuba yes then so there's a kancane kakhulu. Ngirazi khona kodwa ngimabheka nje mhlawumbe ukuthi ngani ngayazi ukuthi ngiyithakazelo zami. Uyibiza ngeyithakazelo zakho. Ingane ephusheni. Okay, kwasekwenzekani? Ngilokhikana lengane kodwa manje ngiyithakazelo tu. Angiyazi inyama nje bengiphethe nje. Yo, ngiyayibona le ngane ukuthi njengobithi inoma ichaza ini. Okay ke mntana. But kulokhu kunako backtrains kunjani manje? Uyiloko nje bekhona. Uvuke nawo namhlanje. Okay, ingane ke mayihambe ngegama lika Jesu. Awungumngani wayo, awunguma wayo. Ayihambe ngisuke kuwe ngegama lika Jesu. Thatha i-microphone. In the name of Jesus, I pray. Ngiyixosha empilweni yakho. Lengane ebonakele. Akuyona yakho, uhlangene nayo. Mayisuke kuwe in Jesus' name. Amen. Ngifike nje umuntu ongasebenzi noma bengithuma ngithola umsebenzi bengivele ngigule uphele. Bazalwane ngithe ngifika la ekhaya kwakunenkonzo eyayise-crash laphaya. Ubaba wabiza abafuna umsebenzi ebabuza ukuthi bafuna nhloboni yomsebenzi. Hayi cha, ngasho nami ukuthi ngifuna umsebenzi onjani.
Bazalwane-ke noma ngingakawutholi loyo ebengangifunile, kodwa ngithe uma ngiwuthola omunye kwaqhamuka omunye ngathi ayi angisazi-ke mina bayisi. Wow, abantu bayifuna uzotholile wena. Akakawutholi. Ukhona umuntu ovude uvele kwaqhamuka omunye, kwavela omunye. Funeka kuhleleke kule nto ayibambile. Amen. uNkulunkulu bazalwane esimkhonzayo kuneyithelo. Ishwa labantu dlamuka bayayibalekela ithelo. Indaweni eyithelo ile bangezi kuyo. Bavumela imimoya ibafake ekhoneni. Amen. But uNkulunkulu esimkhonzayo wethembekile bazalwane. Wethembekile kakhulu. Ndicela sifundeke bathandekayo. Ncwadi yeZenzo chapter 17. Siyaqala ku verse 24. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo. Yena uyinkosi yezulu nomhlaba. Akahlali ethempelini enziwe ngezandla. Okay. Sikhuluma ngoNkulunkulu ngithi. uNkulunkulu onjani ma? uNkulunkulu onakho konke okukuwo. Cela uhlale eduze nawe. uNkulunkulu cela uqale phansi. Verse 24. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo. uNkulunkulu wenzile yonke lento esiyibonayo. Na ngifuna sibambe le ndawo ethi ongahlali endlini eyithempeli elakhiwe ngezandla. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi awu ngoba le ndlu esikuyo yithempeli elakhiwe ngezandla isho ukuthini lencwadi methi akahlali la. Hallelujah. Nansi indaba ekhulunywa ngayo. It's because when uNkulunkulu ufuna uyomfuna endlini na ukulungiswa leyo nto ukuthi uNkulunkulu akatholakala endlini, uNkulunkulu uhlala kuwe. Yezwa bazalwane. Mathi akahlala ethempelini elakhiwe ngezandla. Ngamanye amagama akahlali ezakhiweni kodwa uhlala ethempelini elinguwe. Ithi incwadi kaPaul yabaseKorinte isahluko se-6 anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli kaNkulunkulu. Amen. So uma ufuna uNkulunkulu ungafuni kude ula kuwe. Inkinga yakho ukuthi awazi ukuthi uhamba nje uNkulunkulu uhlele kuwe. Amen. And kubuhlungu ungazi bazalwane. Ngoba ubalekela izinto ofanele ngabe uyiface. Ubhekane nazo because God is in you. Andibonge igama lenkosi. Njengoba kuwe ubungeke wazi ungezange uzohlala la ubese uyatshela ukuthi uNkulunkulu khona kula kuwe. Ukhulunywa kanjani naye uNkulunkulu kimi? Ukuze uNkulunkulu kimi asebenze ngendlela ezosebenzisana ngayo nami, yini kumele niyenze? Mkhonze, mdumise, thandaza. Kula kuwe. Hallelujah. Abantu abaningi ngenxa yenkolelo eyiphambene noma ingqondo zethu ke ezinganikezwa ukuhlakanipha. Abantu bakhomba laphaya nalaphaya befuna uNkulunkulu nalaphaya. Kanti hayi ngoba kukhona uNkulunkulu khona isifundiso. Amen. Kukhona isifundiso laphaya, kukhona isifundiso nalaphaya. Hayi kodwa uNkulunkulu uhamba nawe mfowethu. Amen. Siqhubeke.
futhi akakhonzwa ngezandla zabantu ungathi udinga utho. Hayibo kuthiwa manje akakhonzwa ngezandla zabantu ingathi udinga utho. Lalelani bazalwane, lesi statement sisho ukuthi uNkulunkulu ungamkhonzi ngathi wenzela yena ifavor. Nekusuke into uyakhonzwa ngithi uma ufuna uNkulunkulu kuwe asebenze uyakhonzwa ngithi, but ungamkhonzi ingathi ufuna utho kuwe, ungeze enkonzweni ongathi wenzela uNkulunkulu, yize enkonzweni ngoba kumele ukumdumise uNkulunkulu kuwe. Abantu abaningi bawumangalela lathi bamangalele ukuthi uNkulunkulu akumdumisa. Haleluya. Besifundiswe lapha e-international lapho suka khona isihloko sakhona besithi ihloko thini sinesikhohliwe banomnike khona na besithini ihloko sakhona besivule ihliki incwadi Jeremiah sifunde incwadi awuvula amahubo 1:1-2 incwadi evuliwe ayiningi abantu bangakuvuleyo uJeremiah ufundiwe amahubo afundiwe izikroni ke ifundiwe sithini ihloko amahubo 1:1-2 Inhlahla yokwesaba uNkulunkulu. Now ngikhuluma ke ngento besikhuluma ngayo message ebesikhuluma ngayo crash inhlanhla yokwenza. Now uyazi ukuthi mawunenhlanhla yokwesaba uNkulunkulu, mawesaba uNkulunkulu unenhlanhla yakho yokuthi uyamsaba uNkulunkulu, hayi umfundisi saba uNkulunkulu, hayi bandla saba uNkulunkulu. Amen. Now inkinga yabantu basaba abantu hayi uNkulunkulu iyaphambana bathandekayo, usathi uJehova hayi umuntu. Amen. Now ke ngikhuluma ngendaba yokuthi lapho kukhulunywa ukuthi inhlanhla yokusaba uNkulunkulu. So inhlanhla yokusaba uNkulunkulu uverse 1 ubusisiwe umuntu omesabayo uNkulunkulu. Hallelujah. Now besikhuluma lapha eChrist sithi umfuna impumelelo wanudinga inhlanhla. Now inhlanhla yenza kanjani? Inhlanhla yehlela umuntu omesabayo uNkulunkulu. Hallelujah. Hayi ucashela abantu phambi koNkulunkulu angacashwa. Ayibonge Inkosi. Uyabona nje uma udla isono mzalwane wami, uma uthinta isono, udla isono, wenza isono noma ngabe wenza ini embi phambi kwamehlo kamfundisi wakho naphambi kwebandla ukhonza kulo imbi, kodwa uyenza ngokwazi ukuthi ubahloniphe bonke laba kodwa uNkulunkulu wangamhlonipha. Yezwa hlonipha umfundisi, wahlonipha ibandla kodwa wathi wona uNkulunkulu anginandaba nawe, wasenza isono phambi koNkulunkulu ebubuka. Amhloniphayo uNkulunkulu, amsabanga uNkulunkulu, ubhala incwadi ethi anginandaba nawe uNkulunkulu. Ube sulindele ukuthi ukhona inhlanhla yokwehlela wena. Cha. Ngoba awumesabi uNkulunkulu. Uthi ke inkinga ke ayishoyo uNkulunkulu, uthi akudingi nokuthi ubheke emazulwini mawuzoyenza lento okhuluma ngayo ukuthi izulu kodwa liguqubele, mhlambe ngenzeka ukuthi uNkulunkulu bamsithile kancane ngoba izulu liguqubele, uthi ngihlala kuwe. The moment uyenza lento uyenza ngilapho ngiyakubuka. Akhulu umunembeza athi wenza ukholo, ukambela ukholo. Isono wenza isono ukholo, wena unembeza wakuyangila uNkulunkulu ukhuluma nawe ngaphakathi. Uthi waza wabangihlonipha, waza wangibukela phansi, waza wangibukisa ngabantu, ukholwa ubiza igama lami.
Njengoba indaba yokungabesabi uNkulunkulu ayinalo inhlanhla ukufa. Amen. Mina ngingathi ungamane ungasabi mina kodwa usabe uNkulunkulu. Hallelujah. Ngisho noma ungahamba nkosiyami uthi ngiyosenzela kude, awuthi ke ngihambe ngiye ngiyosenzela ngapha North West noma ngiyosenzela eCape Town. Hayi la kwena phela yakubuka. Wenzani wentombazane? Uyizwe lento yazi lento tema ngiyenza. Bangakutshela abantu abezizolo ukuthi ngathi ngiyenza lento ngathi ngisesulweni nabayangulwa abazalwane. Bangakutshela singabadlula ukuthi usenza sometimes usungathi yazi ngathi abantu bayangibuka kodwa ngicasile kodwa ngathi bangibona bonke yini indaba uNkulunkulu kuwe uthi kodwa mntanami benginethemba ngawe bengithi wena lezi zinto sowaphuma kuzo bengithi ngizohamba nawe size siyongena empumelelweni yakho ngoba lento uyayazi ukuthi akufanele. Hallelujah. Ukuhlobo kokufanelwa ke bazali. Ngabona kufanele makuthi uyafanelwa ukuhlobo ngoba ngiyena isho enyameni ngoba phela noma lenye apha leyona hayi lethi isho enyameni ngoba isoni phambi kaNkulunkulu isoni siyolahlwa. Amen. Mawudla isoni wakhombisa uNkulunkulu ngamhloniphi. Okwesibili inhlanhla yakho uyithathe wayigoqa wayifaka emgqonyeni. uNkulunkulu uhamba nawe phela. Ubona abantu bephuma nje befuna ezinye izinto zokusebenza. Uphuma umuntu ohamba noNkulunkulu ayokhothama umuntu ongahambi naNkulunkulu ohamba nabantu abaphansi. Ohamba umuntu ohamba noNkulunkulu. Ngenxa yani yonke lento ephila kuye yothi ngihamba noNkulunkulu useyibulele ngani ngezono. Hallelujah. uNkulunkulu uNkulunkulu akukhonze uthi ke ungakhonzi kube ngathi ngibheke utho kuwe akabhekanga lutho kuthini. Uze athi ke mane ngangidumisi ngoba nginikeza amaphimbo ngalinikeza ithalente ngalinikeza isiphiwo ngathi ngidumise mane ngangidumisa amatshe ayidumisi okushuda kafuni lutho kithi. Bazalwane singamkhonza uNkulunkulu ngathi siyakweletana naye. Singamkhonza ngathi siyakweletana naye. Asikweletani noNkulunkulu. Kodwa yithina esikhothama njalo silinkosi namhlanje usifusile. Bese sicela ukudlala ngoba 1 usifusile, 2 besicela ukuthi sidle, 3 sigcinele nezihlobo zethu esingayiboniyo. Yithina esine list. uNkulunkulu have no list. Kodwa masimkhonza ngathi uyena onelist yezinto ayifuna kithi. Niyangizwa kodwa abathandekayo. uNkulunkulu akafuni lutho kuwe. Akafuni lutho kuwe. Kukodwa nje nakho undumisa ngoba ukwenzile waba yilento yiyo wakugcina kwazi kwaba la wakukhipha ufanele ukufa wakusindisa ufanele ukugula. Amen. Abantu abangenelwayo bazalwane ebusuku bareyishwe badetshelwe abayibizelanga abanakhona abayibambile bathi bengicela ke ngivakashele ekhaya nizogebenga thina kodwa bahlelwe isimo bathi wena wakusindisa uNkulunkulu. Bayidlule eminimizi bayongena lapha baplenele eminimizi eyakho yakhishwe planning yokugebenga. Bese ucabanga ukuthi kumane kwenzeka nje noma awusona isikole awusona isikhoko futhi nawe uyazi ukuthi noma bengafika ulambe lokulu nje ngaphandle kweBhayibheli oliphethe othembelo. Amen. Bathu uNkulunkulu besingembonke bazalwane besingebesabe yini for that reason.
ufuna wena besana, ufuna wena umkhonzi. Inhlanhla yakho isengokwesabeni. Unye ukusaba uNkulunkulu ukwenza intando yakhe. Uphume ezintweni athi uNkulunkulu angikuthandi lokhu, angikufuni lokhu, ngiyakuzonda lokhu. Phuma. Ayibonge Inkosi. Ziningi izinto abazabona esihlangabezana nazo empilweni zethu, ezinye siyazamkela, ezinye sizamkela, ezinye kubuhlungu ukuthi kukhulunywa ngazo, ezinye makhulunywa ngazo right way ukuthi lingakhulunywa ngazo. But the only thing ebalulekile bazalwane, God is in you. And akabaqamba ngaka. Lento akutshela